Imfezi emnyama ungayibona lokhu inamuzela laphana mayikhuluma, uzuyitshela ukuthi akunalutho, hhayi anti ihlakaniphile, ikhanda liyasebenza. Kulamaviki adlule kwaqala umkhankaso wokuthi kunabantu abamyekisa umculo. Wazwa walikhipha ngembayo i-Rust ukuthi lo mfana kade emlandela uyawuyeka umculo manje. Waphinde wabuya wathi kunabantu abashela ingoduso yakhe, kunama-message anawo angawakhipha yena. Waze wathi uma esexolisile, yasuka lapho imfezi yabona hhayi akwanele lokho, yayokwenza i-live eyayilindelwe abantu abaningi. Ngiyacabanga leya live yadlula 31 minutes kodwa waze waqeda engashongo lutho. Ngokuthi mina ngiya-understand ukuthi kule game kaMaskandi ngendlela izinto esezenzeka ngakhona kumele uzame i-trend before ukhiphe umsebenzi wakho. So shuthi nemfezi nayo ibonile ukuthi lama-single track ezowakhipha yi-2 kuzomele yenze something ukuze aphume. Wakhiphile ama-single track, enye ithi sengimdala ina 123,000 ihleli ku-number 27. Enye ithi liyangibhayizisa lapha hamba khona nomnyovu ebisidlulile ku-80,000 nayo ihleli ku-number 29 kuma-trending. So iplan yakhe yamsebenzela-ke umfezi emnyama. Inhloso ekade ilapho kwasekuqaleni kwakungesikhona ukuthi kuney'ndaba ey'khona ezenzakalayo. Kwakuyindlela yokudonsa i-attention ukuthi amehlo abheke yena ngandlela thize ukuze mayekwazi ukuthi enza into yakhe kube nento eyisisindo ezobonakala. Kwenzakalile-ke ama-single wakhe ahamba kahle, ayaphusha impela. And uvele wacabanga ukuthi ayithi ngikhiphe iy'ngoma ey'mbili kuphela, ngingakhiphi ey'ningi lokhu ngiyixaka. Nangempela wakwenza lokho, shuthi kumsebenzela. Nakho-ke iy'ngoma zakhe zikwi-top 30 ku-YouTube. Abanye abafunde-ke kuye ukuthi igame kune-online ihamba kanjani, yini okumele uyenze ukuze ubuyele emehlweni abantu. Bekuyilokho umuntu abefuna ukukubika nje. Nisale kahle.